Ngizoqinisekisa ukuthi umfana uphephile. Ingabe uqwabe uzokwenza kanjani-ke lokho? Ukwethuka kwakho kuyaqondisiseka, kuyamukeleka Mvelase. Kodwa MaMzobe ngicabanga ukuthi khona into embi angayenza enganeni, kanye nobusisiwe phela umzukulu wakhe naye. Yize kunjalo qwabe. Angiboni kungumqondo omuhle ukuthi umfana wami ibe seduze naye. Ekubeni umuntu ongcolile enomoya emibi. Alikho iqhaza azolibamba uMaMzobe ekukhuliseni le ngane. Manje-ke ubani ozonakekela umngamo njengoba engumdlezane. Lowo msebenzi lo sengiwubeke emahlombe komuntu engimthemba kakhulu baba. Ntombi. Khululeka Mvelase, phephile mfana. Phephile. Ngiyaxolisa kalanto uNomkhosi ayenze kuwena. Ngiyazi ukuthi ufisa kanjani ukuthi nawe uthole ithuba lokubamba ingane. Yazi Kabusile, ngaso sonke isikhathi uma ngithi ngivala amehlo ngibona iqulu labantu lidinwe eganuni wabo ligcwele into ukuthela. Limemeza Kabusile, limemeza lizaneni lifuna igazi lami esandleni salo. Ngiyaxolisa ngalo mbuzo engizokubuza wona, kodwa bengifisa ukwazi ukuthi ngabe le nsolo babekusola ngazo, babekubeka zona siyiqinisa. Ma, ngiyazi ukuthi awuyona ingelosi. Kuningi esikwenzile mina nawe, akubi. Kodwa lokho konke lokho sekudlulile njengamanje. Mina nawe sogxila ekutheni sishintshe impilo zethu, senze kangcono.